children ministry wonke egameni kaJesu Kristu sanibonani. Igama lami ngubongani ngokwazikhali. Ngizwile nje bazali kancane ukuthi ngene usikhali nomama. Ngike baka badideke abantu. Bake badideke abantu bethi singene usikhali besho ngoba usikhali. Namhlanje ngidideke kuthiwa kunomama kanti khona owakazikhali endleleni. Thina bavele ngabona. Owakazikhali bami. Oh, what? Ngisibonge isibalekile sabazikhali. Ukuthi nawe athanda nje owakazikhali. Just. Because I was at the concert, Faith Mission ngandungela ngafuthi mara because Faith Mission bayazi ukuthi ngilaphi lethoyibona nje namhlanje. Kube bengazi ngena manje izwi ebezomlandela bazalwane. Amen. Kunencwadi elapha kaEzra. uEzra kuthiwa wayephethe izwi labaIsrayeli eduzane nje noNehemiya. uEzra wabaleka ezweni lakubo laseJerusalema, wabalekela ezweni laseGibhiyoni. Kuthiwa mhla eJerusalema selilungile seli-right, wathola imessage ukuthi sebengabuyela bebuyele emuva ekhaya. La wayebhace khona nabantu abaningi. Inkosi yakhona kuthiwa yamtshela uEzra ukuthi usungagoduka ekhaya kodwa angifuni ukuthi uhambe wedwa ngoba la uyakhona uphephile kodwa phakathi nendawo akuphephile, kunempi enkulu ongahlangana nayo endleleni. Uthi ngizokunika amasosha empi, nginike abantu abakwazi ukulwa, nginike yonke into ongayicabanga ukuze ufike ekhaya uphephile, abantu abazokulwela nje endleleni. Uthi uEzra as much as iyinhle into othi ufuna ukunika yona kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu wami ukuthi uzawusifikisa phakathi. Uthi lo muntu ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyamthanda futhi uyamthemba kodwa vumela ukuthi ngunike nje amashosha ke empi kuphela. Uthi Ezra ngiyazi kodwa uNkulunkulu wami ngiyamthemba ukuthi uzangifikisa la ngifuna khona, ngizofika futhi ngiphephile. Uthi wabaphuma uEzra labantu bakhe washiya amadoda empi ngemuva. Uthiwa nje bathi basaqala nje ukudundubala intaba mabebuka lapha ngaphesheya babona impi enkulu abazohlangana nayo. Kwakhona yedwa umhlebelayo uEzra wathi besingande sibuyele emuva siyocela lo muntu ukuthi asale sasinika lamadoda empi ngoba beqinisile kukhona esobhekana nakho. Uthi uEzra ngasaba ucela ukuthi sibuyele emuva ngoba ngase ngifakazile kulenkosi ukuthi uSimakade uzamthwala. Uthi ikhona into yokuthi ngabuyele emuva kodwa nginamahlolo ukuthi ngiyofika ngithini lo muntu engakhosha kuye ngathi uSimakade uzamthwala. Bafowethu ngabe kade sabuyele emuva kodwa sasuka safakaza sathi uSimakade uzamthwala. Zafika izimo ezingenza ukuthi sibuyele ezangomeni kodwa kunamazwi esabakhuluma zathi uSimakade uzamthwala. Bafowethu ngabe kade sahlehla amazwi esabakhuluma kubantu sibanjwe yiwo. Uthi Ezra ngiyafuna ukubuyela emuva kodwa ngakhuluma manje mangibuyela emuva ngiyothini kulo muntu ngoba phela ngathi uSimakade uzamthwala. Ubufakazi bethu yini obusibambayo noma sasifuna ukubuyela emuva kodwa sibanjwa yibo ukuthi sathi uSimakade uzamthwala. Pho ngiyeka kanjani manje? Pho ngigiva phakathi ngoba ngafakaza kuSimakade. Ngafakaza kuSimakade. Zenzo chapter 27 verse 18. Zenzo 27 from verse 18. Paul uyisiboshwa uhamba ngomkhumbi eya eRoma.
Zenzo chapter 27 verse 18. Kuthe ukuba sibhengule kakhulu isiphepho ngomuso bachitha umthwalo kwathi ngolwesithathu balahla izimpahla zomkhumbi ngezandla zabo. Khona-ke ilanga lezinkanyezi singasabonakali izinsuku eziningi nesiphepho esingesincane siqinisa njalo laseliphela ithemba lonke lokuba singasindiswa. Sekuyisikhathi eside bengasadli lutho, uPawulu wasukuma phakathi kwabo wathi, madoda, ngabe nalalela mina kanamuka eKrethe naphepha kule ngozi nakulokho ukuchithakala. Kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi ngokuba akuyikufa umuntu kini umkhumbi kuphela. Ngokuba ngaloko busuku bekumi ngakimi ingelosi kaNkulunkulu engowakhe nengimkhonzayo yathi, ungesabi Pawulu, umelwe ukuma phambi kaKesari. Bheka uNkulunkulu ukuphila bonke abahamba nawe emkhunjini. Ngalokho yimani isibindi madoda, ngokuba ngiyakholwa ngoNkulunkulu ukuthi uzawukuba njengalokhu kukhulunyiwe kimi. Verse 42. Kepha amabutho ayehlose ukubulala iziboshwa funa ezinye zibaleke ngokuhlamba. Kepha induna yekhulu ithanda ukusindisa uPawulu, yawavikela enhlosweni yawo, yayala ukuba labo abakwazi ukuhlamba baziphonse kuqala emanzini bafike emhlabathini, nabaseleyo bafika abanye ngamaplangwe abanye ngezinye izinto zomkhumbi. Kanjalo ke kwenzeka ukuba bonke baphumele emhlabathini besindile. uNkulunkulu akabusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen. Lapha zale sifunda incwadi emnandi kakhulu, ikhuluma ngoPawulu eyisiboshwa. Lithi iBhayibheli ke uPawulu waya endaweni yaseDamaseko ethi uyobulala abazalwane noma uyothumba abazalwane. Kuthiwa esahamba wahlangana washawa unyazi labaneka ebusweni bakhe. Kuthiwa wavaleka amehlo kwaqhamuka izwi evela phezulu elithi, Sawuli, Sawuli, ungizingelelani? Athi, Sawuli, wena ubani Nkosi? Uthi, mina nguJesu Kristu lo omzingelayo. Kuthiwa lapho ngalelo suku uPawulu waqala wasindiswa. uPawulu waqala washumayela izindaba zikaNkulunkulu, waqhubeka washumayela ivangeli, waphilisa abantu, wenza zonke izinto egameni likaJesu. Nikhona abazalwane. Kuthiwa ke uPawulu eyenza lento kwaqasuka abantu abaphethe indawo. Kuthiwa bafuna ukumbopha ke uPawulu, abanye babefuna ukumbulala. Kuthiwa bamthola enecala. Nangu ke chapter 26 uphambi kwenkosi ethiwa uAgrippa, bambambile uPawulu bambophile. Babefika kuAgrippa bathi, Agrippa, nangu uPawulu simthola esecaleni, kumele abulawe. Kuthiwa uAgrippa wenza into esimanga, wathi, Pawulu, ngiyezwa bayakhuluma ngawe, bayakhuluma izinto ezishilo, manje yithuba lakho lokuthi uziphendulele. uPawulu wavela waphakamisa isandla wathi, ngiyabonga Nkosi ukuthi ungiphile ithuba lokuthi ngiyiphendulele, ngoba abanye bebengeke banginike ithuba, bebezovele bathi angibulawe, angivele ngishawe bese ngiyabulawa, kodwa wena ungiphile ithuba lokuthi ngiyiphendulele. Bona kube nganguPawulu ke mina ngangoxolisa into ngayazi, ngangoxolisa ngiguqe phansi ngithi ngiyaxolisa ngeke ngiphinde ngeke, kodwa lithi iBhayibheli uPawulu akakwenzanga lokho, wavele wasukuma wathi, madoda, bazalwane, lo muntu engikhuluma ngayo uJesu Kristu ngimazi kahle, ngangiyozingelana amapholwa. uPawulu ushumayela abantu abafuna ukumshaya, ushumayela abantu abafuna ukumbulala, kodwa uyabonga ukuthi ngiyabonga ithuba lokuthi ngiziphendulele. Ngiyamazi lo Jesu engikhuluma ngaye, nami ngizingela nabantu bakhe, kodwa wangithatha wangenza owakhe. Nani madoda, noma ngangibulala kodwa nongibulala senazi ukuthi uJesu uyaphila, nongibulala senazi ukuthi usunakade khona, nongibulala senazi
njengoba silangathi sinikwe ithuba lokuziphendulela empilweni zethu. Sizoziphendulela ezimeni zethu, sizoyiphendulela ezimeni esishiye ekhaya. Sizothi simakade siyabonga ngethuba osiphelona, sizoziphendulela. Athi uAgrippa ke kuyo yonke into oyishilo Pawuli nami angakwazi ukukuthethisa icala. Lalela ke kumele ngikuthathe ngikuyise endaweni yase-Italy, yona yodwa i-Italy, lapho uyofica umuntu ekuthiwa uKesari, ngoba icala lakho lingaphezulu kwami. Uthi uPawuli ngiyabonga ngoba la ungisa khona isekhaya, ila engizalelwa khona. Ngakho ke ungcono ukuthathela kwecala ekhaya kunokuthi uthethe icala endaweni engayazi, ngoba endaweni engayazi kulula ukuthi ngishawe, endaweni engayazi kulula ukuthi ngibulawe, kodwa ngoba sengiyekhaya kungcono. Lithi iBhayibheli ke uPawuli wabanjwa wafaka emkhunjini nezinye isiboshwa, kuthiwa babengaphezulu kwa-450 babe baningi befaka emkhunjini bebhekise endaweni yase-Italy umuntu ekuthiwa uKesari. Oh yes, kuthiwa bafaka emkhunjini, bahamba ngomkhumbi, uPawuli usiboshwa, bahamba ngomkhumbi, kuthiwa besehamba ebusuku. Kwakuyindlela engathatha 4 days noma ngaphezulu. Kuthiwa besehamba endleleni umoya waqala waphambana nabo, behamba ngomkhumbi kumele bafike endaweni in 4 days. Kuthiwa kodwa umkhumbi waqala waphambana nomoya. Manje uma umoya uphambana nomkhumbi, umkhumbi usushintsha i-direction, umkhumbi usuhamba kancane. Iy'nsuku eziwu-4 zaphenduka zawu-5, iy'nsuku eziwu-5 zaphenduka zawu-6, ngenxa yokuthi umoya usuphambene nawo. Ngiyazi ukuthi njengoba ulana kunezinto obuzikalela isikhathi ukuthi manje ngobe sengiqedile, manje ngobe sengifunde ngaqeda, manje ngobe sengakhile ekhaya, manje ngobe sengibakhela abazali, ngobe sengakhile umuzi wami, ngizobe sengishadile, ngizobe sengithengile imoto, ngizobe sengenze lokhu nalokhu. Kodwa ngenxa yezimo ziphambana nawe, izinto azenzeki ngendlela ofisa ngabo. Abafowethu uyababona obhuti ngobe sesebeshilo ukuthi bakwazile ukuthenga imoto, bawubuka wena uthi nami bengibhalile ukuthi moshaya lesikhathi sekwenzekile, kodwa umoya uphambana nawe. Endayikho into ebuhlungu bazalwane, njengoba usikalela isikhathi ukuthi ngizobe sengenza into ethile, kodwa sishaya isikhathi bese siyadlula izinto zingenzeki. Uzibona ngathi usimakade akakuthandi, uzibona ngathi wena wone kakhulu, uzibona ngathi uNkulunkulu ne-favor khona abathandayo khona ngabathandi, ngathi usimakade bazali usasewuye noma kunjani. Kubuhlungu-ke bazalwane uzikalela into ukuthi ngizobe sengiyenzile esikhathini esithile, sishaye sidlule. Ngike ngibone sazishumela bazalwane, ngike ngibone ningayiqali iminyaka yembazalwane ngoba ngeke ngikutshele. Kodwa ngiqeda isikole ngo-2007 eGrassfield High School. Kunabafowethu ufuna ukubeka igama eli-right ukuze ufuna ukubeka igama eli-right. Kunabafowethu laba babethatha umuntu ubaba into esho uthisha. Uyababona lapho? Khona bafast. Bese kuba khona laba bathatha kude. Bazi babizwa ngamagama kuthiwa laba manje baze bafeyile esikoleni, kodwa mawuhlangana nabendleleni njengamanje. uNkulunkulu basusile la. Babeka phezulu. Bese wena owuthatha fast. Mawubuka impilo yakho. Uthi kwenzeke isikade kanti unjani? Khona impilo lapho. Khona bahlangana naye. Isitiyaba abazalwane. Mina abazali bethatha fasting esikoleni. Bengile nami bengilapho. Khona bahlangana naye. Babazalwane ngihlangana naye esitenga. Hamba nonkosikazi wakhe. Uhamba nengane yakhe. Uthi ingane yami ifunda e-university. Ngifunda naye. Kanti bethatha kude. Kodwa uNkulunkulu uthi zikhali ngakhile
Muphi uNkulunkulu wakho masuyilahli. Ngoba usimakade bazalwane. Hayi akabe usimakade ngezinto akwenzelezo. Usimakade noma ngakwenzelanga lutho. Wathi yabona njengoba usufaka usimakade phakathi. Usiqalile inkinga. Wathi kanti wena uyokhona ngoba usimakade khona into akwenzela sona. Mina ngikhona usimakade. Noma ngakwenzelanga lutho. Kodwa usimakade ngiyamkhonza. Ngimkhonza usimakade. Noma ngikhale inyembezi. Kodwa mangibheka phezulu. Sahlezi wena. Siyabonga simakade. Sihlangene sina. Hayi ngoba khona senzele khona. Kodwa sihlangene lana ngoba usimakade. Sihlangene ngoba usimakade. Ngoba ubike ngezinto. Mhlawumbe ngoba sikhona. Mhlawumbe ngoba sebhalito. Mhlawumbe ngoba sikhiphile. Kodwa simakade siyabonga. Kungani sinakho. Sizobonga wena. Kungani sinakho. Sothandaza wena. Kungani sinakho. Siyothuka siyabonga. Siyabonga. Siyabonga Jesu. Baphambana nomoya. Baphambana nomoya. Kuthiwa umkhumbi wadonsa insukwana. Baqala basaba. Kuthiwa umkhumbi wabonakala ngathi uzawucwila. Baqala benza iphutha. Polisi umsebenzi ngabakhipha izinto phakathi emkhumbini bazikhipha ngaphandle. Izinto ezibasizayo. Kuthiwa bakhipha ukudla abakudingayo. Bakhipha ngaphandle. Bakhipha amanzi abawadingayo. Bawakhipha ngaphandle ngoba bethi umkhumbi uzoba light okusho ukuthi umkhumbi ngeke usacwila. Baze bakhipha izinto abazidingayo ukuthi mina ungayikhiphi into oyidingayo ngenxa yesiphepho. Ngenxa yomoya ungazi uyikhiphe lento oyidingayo ngenxa yomoya wesikhashana. Ake ududuze kancane ngithi mina ungamkhiphi usimakade empilweni yakho ngenxa yomoya omncane. Ungamlahli usimakade ngenxa yomoya lento oyibonayo into endlayo wena uzothi lento eyiningakwena ukuthi ungashiya usimakade manje wena uzothi lento eyiningabi ukuthi ungalahli usimakade manje ungamusamkhiphi uJehova ngoba ube nawe kusuka kudala. Khona abantu ababhekana nezinto manje usiyamkhipha usimakade. Hayi usimakade ayikho lento yakhe. Dala ngakhonza. Dala nganginikela usimakade akho ngithi usimakade ukhona. Kodwa ungakanani wena usimakade ugcinile nje ukuze kube manje. Bangakhola abantu abadala ukuthi basambambile uJehova. Bakhipha into abayidingayo ngaphandle. Wathi umoya la. Wathi umoya la. Kuthiwa kwakukhona abantu abane-experience yokushaya umkhumbi ngaphakathi. Kodwa umoya wabetshengisa ukuthi abanayo experience ngokwanele. Kuthiwa bahluleka. Walala uPawulu. Esuku. Thamayilala kwafika ingelosi kaSimakade. Ngathi Pawuli ngiyakubona usemkhumbini. Nalelakhe. Umkhumbo kuwo uzawufa. Kodwa abantu Jesu, kodwa abantu abanawe emkhumbini ngeke bafe. Ukuthi yabona umkhumbi kusho ingelosi sithi guaranteed ukuthi umkhumbi uzawufa. Uthi ingelosi alikho nethemba katshela ukuthi umkhumbi ngeze uphile. Ngifuna ngase for sure umkhumbi wona uzawuphashazela. Ithi ingelosi yalela Pawuli umkhumbi lo wona lo noma kanjani noma ungabona ngathi noma ungathandaza kangakanani noma ungafasta kangakanani noma ungakhipha wonke umnikelo ukhatshela masawufuna kodwa umkhumbi wona awuya phansi but
wena nabo bonke abanawe ukuthi bayakholwa noma bakholwa kodwa bona bazawuphila. Okay, wona umkhumbi wona kuzofa wona kuzofanele kuphethe le kuphethe le ekherile yona izawufa kodwa wena nabantu abaseduze kwakho awubonambi ake ngikhulume nayo tata ngithi khona izinto ezizakufa kodwa wena nabantu abanawe abayindawo kungafaya yonke into tata kodwa wena presentawini akusibi kungaphashazela konke kodwa abanawe tata abanawe ma abayindawo. Ungaphumi emkhunjini kanti kunomuntu okuphephisayo ngaphakathi. Musukujama ukuphuma emkhumbini ungakaphahlazeki ngoba wena uyitshela ukuthi wena uhlakaniphile kanti wena uphephe ngenxa yomuntu. Wena uzoyitshela ukuthi uthandaza kakhulu ithi mina uthandaza kakhulu wena khona umuntu ekhulunywe naye kusukulele wena ethandaza yena efundisi yena wena walala wena wasekhulu ithi mina ngusukuyitshela ukuthi uhlakaniphela khona umuntu ekhulunywe naye ngawe. Mina ngayedwa ovuke enkonzweni ngesonto bonke bavuka baye enkonzweni ngesabatha ngomgqibelo ngayizolo bavuka ngayizolo bona mina ngivuka ngesonto bonke. Manje bakwenzeka izinto lapha ekhaya ivungu zivuka ngapha nangapha benza yonke into yabo bethandaza loNkulunkulu wabo bese nami ngiyahlala ngithandaza uSimakade wami ngimthandaza uSimakade. Oh shalabaya bese kuthi masezilungile izinto bathanda siyabonga uNkulunkulu wethu bese ngisho ngithi yabazi ukuthi la emkhunjini khona oyedwa engakhuluma naye kwathiwa yezikhali ungadilika yonke into kini ungabhidlika yonke into kini kodwa abantu abanawe emndenini angeke baye ndawo bazokula baphila bazokhala basulile ebhesina ngenxa yakho wedwa njena. Ake ngikhulume nami manje njengoba usindisiwe njena ungamiyeki uSimakade kini nje bayaphila ngenxa yakho kini bayaphila noma ngingaboni uSimakade kodwa bayaphila njena ngenxa yakho khona wena emkhunjini nangasekusuke wena khona kuzobonakala nangasekusuke wena khona kuzobonakala nangasuye ukukholwa khona kuzobonakala ungamiyeki uSimakade baphila ngawe ekhaya baphila ngawe ekhaya baphila ngawe ungamiyeki uSimakade baphila ngawe. Akuphunywa emkhunjini akuphunywa uyaphi ngaphandle hlala zikhona izinto wethu of Christ hlala bantu abasha hlala noma ungavakasha kwelinye ibandla ufike ngathi kumnandi ngaleyo Sunday kuphela zakhipha ezinye insuku nanti uvashele ibandla ufike zakhipha lapho uzothi yabona nje besonto esiphuma 10 wena baphuma 12
3 months uzobona ukuthi yasibeka ungcono kulo yamkhuphi hlala kunomkhuphi noma uthi uzobhidlika hlala ungahlali somkhuphi kodwa hlala ngoba khona umuntu Sengidanse mase ngayitshela ukuthi ngelinye ilanga ngiyovakasha kwiSunday ngeke bazalwane ngoba la ngihlezi khona 5 ehlala noma ngizothi sibuya ishaya ikeyboard kodwa la ngikhona ngizohlala namhlanje kumna amazi noma ngidansa kangaka noma kune guest noma bese kodwa noma kunjalo bazane zohlala faith bazalwane nawe hlala bafuthu hlala ibandla lakho leli hlala alikho ibandla enganayinkinga bafuthu akengishohle alikho ibandla engahletshana kulo angeke ubanelise bonke abantu namhlanje bayokuthanda namhlanje ngekusasa ngeke bakuthande angeke ubanelise bonke abantu wena hlala wenza umsebenzi wenkosi phakathi ebandleni wethi bathi ngithi kancane bakambonami ayikho into enzima njengokuphatha ibandla enabazalwane engasho abazalwane enabantu abasha abangafuni ukusebenza ebandleni alikho into eyistress obonani njengokuthi makuyiSunday uyacabanga ukuthi konje ubani uzophatha uhlelo wama ngithi ngicela usibanibani bathi manje mfundisi ubani uzoshumayela manje mfundisi bazocela umnikelo manje mfundisi ayikho into eyistress njengaleyo. An active youth is an active church. Bazalwane kuyasetshenzwa bandla nokugcina senilwa nontobeko nithi yonke into enzoyena kanti nini engafuni ukufika nokugcina senithi uzenza ngcono untobeko ngicela ukusho ngendlela engifisa ngabazalwane nokugcina senithi ibandla lakho kwakhe vele kanti no uyaziveza yena bakhona abantu abasha bakwazi ukuthi izinto eziba ebandleni inqwaba kodwa bafuna ukuzenza manje uzobe ngathi nawe benza into uyashumayela uyanikelisa uphatha uhlelo usenza ngcono akazenzi ngcono uvekile mina ngifuna ukuyiba wena uzinyazela wena akakho umuntu onqabela ukuthi ufuna uphatha uhlelo okay ebandleni kufanele iziphiwo zonke zisebenze yezo bazalwane kufanele iziphiwo zonke zisebenze especially zabantu abasha ngoba ibandla elinganawo umuntu omusha ibandla elifile total amen bazalwane now inkinga yethu thina abantu abasha sifuna ukuthi siparticipate makuyizinkonzo ezinkulu lezi ezincane ngeke abantu abawu-4 abantu abawu-12 kwi-home cell indaba angangifakisa ndini shuthi mina ugqokela imincane sokuthi ingimeme ngijumele umfundisi wami ufike ngo-2012 Afrikaner ufika engazi muntu ukuthi bawushumayelayo bani nawenzani nani mina ngikhonzele entshawini nikhonze shakavile njalo nokuzoba isuku elikhulu bazalwane ngokuba 6 days we fasting from Monday to Saturday yezo bazalwane so wayesebetshela abafundisi ukuthi icela ama-branch akhiphe umuntu oyedwa ukuthi azoshumayela so ekhaya elikhulu njalo 6 to 8 umfundisi uyafika kodwa vuyiswa mina kwathiwa ngizoshumayela ngomgqibelo uzoba yisonto akangazi umfundisi
akasho isithombe sami zoqala ukungibona nje ukuthi ngangifana uShumayela kaZubani 2012 fike ngingcono manje ngangiyingane into engayazi okay ngimdala ubuswa ngoba ngathi ingane so manje ukuthe ngo5 uzogibela itekisi ngisuka la ngihamba ngedwa ngisuka nje eTshawini ngibela itekisi 5 o'clock baba bavele kwaba nesiqhotho nje esincane kwanomoya kwadumizulu ngavela ngabona bonaka abazalwane kanjani kubeka becabanga ngizoshumayela oqala khona umfundisi washo sengigibela itekisi sengibheke esitenga ngike esitenga sesitekisi ngishaka ngathi ngafika esontweni khona ubaba umfundisi noma umfundisi imini wesithathu ngazi introduce mina ubongani ozoshumayela kunethi uvula basale kanzima ngaba lapho ngabo phakathi 6 kodwa ngaqala wathi umfundisi ikhanda ntana umfonele sizovela singene sithandaze sikufana nje umsentshawini shayi 6 sizwe nje participate ngendlela akunike imali noma kuthiwa mangaki abo 6 kwaqala bafika omama bawu2 mama ubathanda umama afika basebenzisa ngamaBhayibheli imvula yavele yaphele ngathi angazile 6:30 lapho umfundisi usethenga siyathandaza siyaguduka awu Jesu sengifundela iBhayibheli kangaka okay vele ukusho ngale ndlela kangicabanga ngayo sengifuna ukumpress umfundisi kangaka umfundisi omusha bazalwane lo bengizohlala iminyaka fanele nami ngishumela impela ngoba ngena abazana abawu10 abokugcinana lapho I think lapho sasiba u15 phela endlini yasesontweni athi umfundisi Dotana ngoba sala khona abazalwane athi umfundisi uyadlala ngoba sefikile ubona keyboard ne-microphone yakhe ikhona ashumayela abazalwane ngathi abantu bawu200 kubantu abawu15 umfundisi wangithanda ngalolo suku ukuthi umfundisi mayegula ngathi izikhali ozoshumayela eShakavile nokuthi umfundisi bayoshumayela komunye umngcwabo kunomunye kumele aye kuwo athumele mina ngokuthi ngathembe abantu abawu15 ukuthi makubuzo kungamele ukuthi ubani ufanele ubani uzoshumayela lapha bekibo oqala awudlula bonke abafundisi abakhona esontweni athi khona umfana wakazikhali ngoba ngathembeka abazalwane abantu abashathembekani nabantu abawu5 nabantu abawu10 thembeka kulabo ungafuna abantu bazibe baningi bashumayela 10 minutes bese ngavalani abazalwane ngathembisa thembeka kubantu abancane noma bethiwa inkonzo lemkhulekwane nje thokoza phathi shumela ngalo ukusashintshisa ungawenzi lomkhubo ukuthi hayi ngoba uthela uthi ukuthi ngishumela nevestale yalela elinamandla uzojekela iSunday ethi wathi awuthole uSunday kaspela 10 minutes bazalwane singafani ngithembisa kuthiwa ke athi ngilosi Paul umkhumbuza kufa uthiwa wasuka uPaul wathi bazalwane ngazube nalalela mina sangahamba ngalendlela ebemntane ngayo sambe ngalendlela uNkulunkulu bemntane ngayo besofika siphephile lapha wasethi emadoda ufika ingilosi kumile ebusuku nilele ngathi umkhumbuza kufa kodwa nina ngeke nife ngathi sizawubekezela emkhumbini noma kunje sizawubekezela emkhunjini noma kungabonakala engasofika siphephile kodwa la emkhumbini no one is going to die bathi Paul yabona umkhumbi ukuthi wenzani bathi Paul kodwa noma kunjalo no one is going to die Paul yabona ukuthi sizawufa la bathi Paul benele nina kodwa bafika ingilosi ngathi ngizonitshela ekseni ukuthi no one is going to die asimateni bafowethu kodwa ngeke sife asikhonzeni bafowethu kodwa ngeke sife asibekezelaneni bafowethu
kodwa ngeke sife ngoba kufika ingilosi mina ngathi angizotshela ukuthi noma ungagula kanjani kodwa ngeke ufe kodwa umkhumbuza ukufa kodwa nina ngeke nife asibekezelane the word of grace ngoba ngeke sife kodwa umkhumbuza ukufa nansi plan esofika nayo sibona isiqhingi nasi siyakuso esophahlazika kuso usethi uPauli abantu bahlukene kabili emkhunjini khona abakwazi ukubhukuda nabangakwazi ukubhukuda la emkhunjini abangakwazi ukubhukuda lapho abakwazi ukubhukuda lapho la emkhunjini west ngiyakwazi ukubhukuda ngala angibonani alikwazi usethi uPauli layelanike laba bangakwazi ukubhukuda abahlale emkhumbini noma befisa ukuphuma abangaphumi ngoba uzothi uyaphuma bese ufela phakathi olwandle hlala emkhunjini uzuphahlazeke usubona nabanganayo ukuthi bayakwazi bese nawe ephosa ngoba uzofela phakathi hlala emkhunjini usethi hey nina nikwazi ukubhukuda phumani niye ngaphandle sengaphuma sekuphephile ukuthi ngaphuma ngoba niyakwazi nina experience uthi seningaphuma nibhukude nizoze nifike esqhini kodwa nina engakwazi emkhunjini usiphahlazeke wathi sosizwa yini Pauli wathi la ila umkhumbi mawuphahlazeka kunamaplango azophahlazeka emkhunjini azophuma kunamaplango azophuma emkhunjini uthi uPauli nobambelela kuwo lawo maplango banibambelela kuwo niyokodla ngawo noze nifika ngaphesheya bambelana amaplangweni ngoba ninganikwazi ukubhukuda lawo maplangwe lawo azonyenza nifike ngaphesheya yonke into noma yini ongayithola eceleni bambelela kuyo noma ibuka ngathi incane kanjani noma ngathi ithemba likho kuyo kodwa bambelela kuyo angazi yini uNkulunkulu aphe yona kodwa bambelela kuyo noma ngabe umthandazo noma ngabe 5 minutes okwazi ukuthandaza kodwa bambelela kuwo ngoba lawo maplango lawo yiyo ozakufikisa ngaphesheya noma ngabe indumiso okwazi ukuyenza encane kodwa bambelela kuyo noma ngakuhleka abantu bathi into yenzayo into ethandazayo into enikelayo yiyo uSibangada anginike yona ngizobambelela kuyo oh shaka baya ithemba lami ngizonyuka nalo bambelela kuyo bethi Sibangada anginike yona bambelela kuyo noma ithemba wena bambelela Pauli uzosizwa yilento kuwo ukugibele yona yaphahlazeka bambelela kuyo base bafika ngaphesheya uthi abafika esiqingini saseMalta uthi abafika abantu bakhona abenzela ubunene nomusa kuthi ababakhela umlilo awubatakasha bafethu abakhela umlilo kuthiwa uthembe salele ebusuku uPauli waphaphama olumlilo ngathi uyacima uthiwa wahamba uPauli belela abanye wahamba wayocashisa izinkuni wayithatha izinkuni ethi uzowuvusa umlilo bazalana uPauli wayethi uzowuvusa umlilo ayikho hayi ngoba wayeyitshela hayi ngoba wayephakamisa wayethi uzowuvusa umlilo obona ngathi uyacima bafethu hayi ngoba sizitshela hayi ngoba siziphakamisa sizamukwenza into eyodwa uvusa umlilo lesibona ngathi uyafa oh angikwazi ukuya kumlilo wasefeyicime kodwa nginawo amandla ukuthi ngingavuka ngingashisa inkuni hayi ngoba ngiphakamisa
hayi ngoba siphakamisa masiphambi kwenu ingoba sikwazi ukubona umlilo ucima sinawo amandla ukuthi sivuse hayi ngoba sizenza ngcono hayi ngoba siphiwe kakhulu sibona umlilo noma tuyacima wathatha inkuni wathi uyovusa umlilo na ukuthi belithi iBhayibheli kwaphuma inyoka ezinkunini yabayeka bonke labanye abalele bakhona abalele inyoka yabayeka yazolimaza lo ozovusa umlilo yabayeka bonke abathamela umlilo ayofuna ngafuna nje ukulimaza lo ozovusa umlilo ngithi mina wena ulinga kangangoba uzaba ukuvusa umlilo wena ushaya kangaka nje nangeyikhuluma ngoba uzovusa umlilo wena ubhekane inkinga ngaki ngoba kahle kahle umlilo uzovusa umlilo uzovusa izilingo onazo uzovusa umlilo masekhaya basemphakathini basebandleni lethwani ngabangaka nansi impendulo namhlanje kade usibuza ukuthi why mina nansi impendulo ingoba wena uzovusa umlilo ngeke nibone nje ukuthi uthanda ukushaya abantu laba abazama ukuvusa ekhaya ingoba bazovusa laba nje akanandaba nandaba nosathana laba nje ababa ngolehlanga kuya ngesonto akanandaba nje nandaba laba bafike babashaya yonke into egcekeni babahlize baplate usana bese kuthi laba abathi sovusa ekhaya usathana lona ingoba bazama ukuvusa ekhaya bazama ukuvusa ekhaya thaya umlungu Paul inyoka abantu basendaweni bathi hayi mthakathi lethwaya lungazinyoka bakala isikhathi asiyazi inyoka enje kodwa isikhathi singaka sesefile basikala isikhathi aphela imizuzu aphela ama-hour aphela usuku bathi hayi uNkulunkulu elunywe inyoka enopoison futhi ngevale ngalokhu kuthiwa khona endaweni bakhululwa egula inkosi yakhona ubawayo wayegula babiza uPawulu bathi Pawulu sikulela ubaba la uPawulu wayakhona wafika wabeka isandla lesi isiliwe inyoka lesi ethi uzofa ngaso waphinda indoda yayisigula lesi alunywa yisinyoka kodwa kwaba yiso esiphezulu ubufakazi bakho buyamphelisa umuntu inkinga odlule kuzo ziyaphilisa abanye usunqaba nobufakazi bakho abayomphilisa umuntu thina sifuna ukuzwa wena uNkulunkulu kusosethu ubekaphi usuhlala nobufakazi bakho thina sifuna ukuzwa ukuthi unganalutho uNkulunkulu akunikani uzokungaqoshi uzokuzositshela ukuthi walume inyoka kodwa leso sandla leso saphilisa abantu ubufakazi bakho buyamphilisa umuntu uNkulunkulu akusisa